Ubani connect ifoni yakho lapha speakerni. Sibahle. Awuvula Bluetooth lapha speakerni. Ngifuna ukuthi aphinde sipromote ngeradio, ikhali se-radio straight. Sikhwebe vula Bluetooth wakho lapha. Uyizwa kabi mfowethu. Awudlala ingoma. Khona si-connectile. Uthile. Awudlala ingoma. iPhone. I-iPhone? Anginayo isitalo ngoma. Manje futhi sheshisa lapho ngifuna ukuthi ezinye siphinde sidlale. PPS. U-PPS, Ngena kulokhuja wakho ku-Bluetooth wakho izoyivelela automatically. Pair a new device. Say pair. Bakubuka abantu nanguphilani, nangusabelo, nanguthulani. Sanibonani bafowethu, sathemba ukuthi niyaphila. Sikhobe. Ngesikhobe. Zobuka funda funa siqoke labantu kancane bezahamba yabona. Okay. Okay. Sanibona ke nonke kuzo zonke indawo bafowethu la. Singena kuna Facebook live mfowethu yabo. Okay. Kwazo Facebook live. Alright, asimile kahle namhlanje yini shotani? Kumele ihlayihlelo ikamera. Nanokuthi isikhathi asinaso kahle. Yabo. Senza umsebenzi omningi kakhulu namhlanje ingqondo ziphithene yabona. Bafowethu niyaphila kodwa. uFacebook nawo ngena kuFacebook live photo lapho ngifuna kuFacebook live akho ngena. Light wami. Ulight awungeni ku live? Angeni. Okay, akuna problem okay. Then Naphile nganza kwethu. Mana ilo la Bakaphunga nomageba. Nina besilo. Sizodlala futhi sisazama Uyakhuleka lapho umntwana esikhwebeni. Umntwana hayi esumntwana wena. Aphetha manje. Uyashawa isizulu manje. Okay sikhwebeni. Okay, ngifuna singene nala ku Facebook so that into yethu ingezokurobheka yabona. Yes, boba abantu abaningi kakwethu lapha mfowethu uzobona wena mase sidlala kahle la yabona. Asikayenzi lutho. Ngapi konje sala ekhaya. Awulikhusha. Mjozana uzohlala ngapha mncane. Okay, mana ngifuna ukugadi lokhundla kodwa phela lapha ilo live yami. Ngizohlala ngapha uzogada. Yini sayimisi bo landscape le. Ngeke. Hayi, iradi la. Lokhunjana. U-TikTok u-right la kulo. I-portrait. You understand? Okay. Mina ngizohlala ngale kwakho, uyabona. Mathethe bayeza namagama esikhuluma ngawo. Usho abawezwa. Ayi asikhanyisa ilight. Uyabona uyashana lokho uTikTok la Facebook. Awuyiphendule ilo i-round circle yami. Ibheke thina. Uyabona. Siyaphila weMcDonald's. Siyaphila weMcDonald's. Sisazama nje ukusetha lapha into zethu yabona. Sisazama nje ukusetha futhi siyaxolisa nje kakhulu lokhu njani. Ya, uzohlala ngapha esikhwebeni mina ngizohlala ngale kwakho. Uthi ke cela ukubuza niyayidlala yini ezabanye abaculi? Cha futhi udlala usikhwebeni mfowethu njengamanje sizopromote usikhwebeni yabona. Hayi simdlalele uSandile Mbonga nje kuphela mfowethu yabona. Simdlalele nje uSandile Mbonga kuphela.
uthi ufuna uloliwe. Uthi ufuna uloliwe ambo sebhalele ubani. Umthoko umthilo yabo. Songamuka lezi intambo lezi. Yazizwa.
Uthi impela kuze ube serious nje ngomsangano. Baningi lena user 51. Ethi user 51 ngani manje bafo? Asiphumuli umshayi wezingane, umshayi wezinqi. Asiphumuli isiginqi. Usandile lungisane uNkulunkulu weginqi khuphuka lapho. Siyabonga bafowethu. User 51 saze sadakaleleka ebusuku asimphindele besho ukuthi uyayithanda yabona wathi simphindele simshayela itayela shala wena ke we bani user 51 yabona usandile mbongo edlala phezulu yabo asiwehlise yabo hayibo pedala lapho yabona uke wagiwa lo ngisho ukuthi angisho wehlise qonde khona uthonyuse la ukinye ufuna ukuthi silaye lo user something naloyo impela we user wemsha wezinqe
Oda siphumule igenqi. Nawe bani konje? Bani lomunye? Uyuza 51. Impela uzibe serious nje umsangano asimshayela umsangano azongithanda yabona. Sizopost ube ivideo futhi lomsangano. Mhlawumbe usosibiye. Ngifuna ukuthi awuzwe ukuthi umsangano uhamba kanjani. Awulalela ku umsangano kaDoda amadoda. Awulalela. Yawuza umsangano. Yawuza umsangano. Dalalela ora uza 51. Ungafika la. Unamandla. Yabona Nike. Uyahlanyisa wenze njalo. Ahlanye. Jika lapho uzazi. Jika lapho wenze nje. Awusi. Sikhuluma ngobhesi manje. Uzakona uza 51. Zona, awuzola. Siyaqasula. Yabona like 2.5 la umsangano nje. Mnandi umsangano lo.
Bazo kamnandi yazi kamnandi kakhulu makhona engathi uthi ugxeka ngoba vele kuvuke ilwane. Kuvela kuvuke ilwane skabele 2.6. Yo. Ngumsangano user 51. Thank you. User 51. Hey. Just 20 minutes. Hey. Udwebhudo wesigqoko uyibiza kamnandi nje ingoma njengenkosi yamagcokama apho bakwethu. Uthi ufanele sibonge Ndlovu. Khawula phela. House. Hey. Skali. Ake size nina ke manje. Mthilo. Yithi laba. Yithi laba. Yithi laba lisibona. Uthi fanele sibonge Ndlovu awusuyo wakwangedla. Ubuza umfowethu noma ubuza lo ngapha, ubuza umjozana noma ubuza usikhwebeni. Amphendule esikhwebeni. Ubuza mina nami ubuza umjozana sokwazi ukuthi sikwazi ukuphendula kahle. Ehlanga. Bafunda bonke. Allo. Uthini? Khawula phela sibafundile la. Ngesizweni ninake. Uthi Mjozana fanele sibonge Ndlovu. Umjozana. Ngiwakangedla nje namanje ngikhona impela. Ashayeze album buhle bekubaza. Manje mina ngikwazi udlala ngoba zebhova. Mana umculele. Mhlawumbe ngizoyizama. Ayikhumbule. Asimshayelele. Ngiyayazi le. Asimshayele. Ngiyayazi le. Ngizovela ngikufake le ngiyazi uyazi. Yabo. Because zopromote kahle la yabo. Uthini? Tulanda yanto fanele sibonge. Kancane intambo le. Sabana wemtapeti sa. Mana sikhona ngizokungenisa. Phela khona lapha esala khona. Sabana wemtapeti sa.
wathi khuphuka lapha webhodi. Oh yeah, ifunizwe. Blood pressure sibili onanda lapha intambo le ayikhaviwe le yesithathu manje ishaya amanga yabo iyakhohlela yizo iyakhohlela le ntambo le manje ayikhohlela kanjena iyangicasula yabo ifuna ngathi alitshekisa yamabili mfowethu.
umgqumo wahamba siloni manje mina ngiyashesha qeda umoya. Akade sifunde ukuthi bathini bafowethu. Phela vele zofront usikhwebeni la yabona. Nakuvuka umoya mangishaya yabo. Kuvuka umoya, kuvuka umoya. Mangalutho abantu sebenze bamanza ku3.9. Uthi webhuti Simphiwe Ali, soze webhuti wangikhumbuza umgqumeni. Wafaka umlilo, wafaka ilanga, wafaka ihati, wasethi 100%. Wathi umthoko omthilo, kuvutha umalangabu we. Esiwavutha ngabe ukuphi wemthoko ukuphi nendawo, siwavuthisa kuphi amalangabu. Wathi ulokhunjana uSimphiwe Ali sosi ngiyabonga webhuti. Wathi ngiyabonga webhuti. Bafowethu. Lapha no size bengelilo size. Kunjani wesize mfowethu amkhumbula size. Ngiyambona. Nangu sibonisa amaphumulo. Ukuthi uking suku. Wafaka ismile wagalomba, wahleka, wafaka izandla. Wathi danke bafu ushaya ngempela, ushiya ngempela. Wathi it's true God, yo. Khona bashiba ngomgqumeni ngoidla amanzi wo amaduma amahle. Amaduma amahle bani ubhala. Amaqembu. Yimpela ngilokudla onke semandeni. Uthi user 919650651873. Hayi mfowethu uyakhuphuka ngiyakuzwa mina cela ningishayela 18 yangeqomelo dengeni. Unfortunately mfowethu angizazi insimbi zakhona ayithini isikhwebe nayazi lonke manje. Lebe ngidlala mina nithi ngithi ngayidlala noma ubani. Hayi ngeke kwazi ukuyidlala ke nami yabona. Ngiyibona. Hayi iyahlula le umculele kancane umculele. Yeah, umshalo wami benginalo uthando lakho wena walulahla kusho ukuthi uliyengadot. Yeah, umshalo wami benginalo uthando lakho wena walulahla kusho ukuthi uliyengadot. Wena uliyengadot. Wangiqomelotho ngeyani wathi ngingatsheli umuntu khona manje usujile. Umshali wami kanti unjani? Wena nasungijele usabale ngibona unjani? Yeah, umshalo wami benginalo uthando lakho wena walulahla kusho ukuthi uliyengadot. Wena uliyengadot. Wangiqomelotho ngeyani wathi ngingatsheli umuntu khona manje usungijele kanti unjani?
Awu madoda hayi. Dlala bimadlala ngothando. Dlala bimadlala ngothando. Dlala bimadlala ngothando. Ukuthi angiyazi futhi ukuthi ishawe ethiweni sabele ngiyipractice yabona. Kusabele practice. Uthi nawe sacela imagic iquality ngezinto phana. Hayi angikwazi futhi so bese ipractice ngesinye isikhathi futhi yes so bese ipractice ngesinye isikhathi futhi asisho content esizele yabona. Ngixolise kakhulu bafowethu ukumvala usikhwebeni bafowethu usikhwebeni ke uyakhona ucula nje umgqumeni mina ngikhona ukushaya isiginci sikamgqumeni ngasipracticeanga yabona. So lezi ngoma ngidlala ingoba engangayipractice ngaphambilini yabona. So ngiyaxolisa kakhulu bafowethu ukuniphoxa. Siyaqala ke namhlanje ungena ku 4000 likes mfowethu. Siyaqala nga ungena ku 4000 likes yabo. Kusho ukuthi izodluliseka kahle imessage yethu le ngifisa sidlulise yabona. Mina ke bafowethu ngumjozana abathi ngumsangano uNkulunkulu ababusise kulokho abathi usikhwebeni umsangano uNkulunkulu ababusise kulokho kodwa thina siyayazi into esiyizelela ku live wethu siyakholelwa futhi ukuthi into esiyizelela lapha bakhona abancedakala ngayo nabayithandayo wena ke obona ukuthi umsangano lo ukuthi ngicela ukuthi ke laba fowethu laba abathi mhlambe siyasangana noma somsangano ungabathathi kabi umuntu nami umuntu ngimbuka mangimdaka ngimbuka izindlela eziningi yabona ngenze ukuthi ihlo abathi mabesibheka bebona sifana nomsangano yes ya bafowethu nene nisibiza ngomsangano uNkulunkulu anibusise bafowethu sizondlalela ke umsangano kaSikhwebeni yabona sizopromote kahle namhlanje uSikhwebeni hayi umjozana yabona sizopromote uSikhwebeni kahle sicela abafowethu nimsubscribe uSikhwebeni besifaka ingoma zakhe namhlanje kusukela ngo7 yabo kwaze kashaya bani u10 sifana lapha ku YouTube yabona bafowethu siyazama yabo siyazama wena ubuka umsangano nobuko lokho kubukayo ku right it's fine it's your own opinion yabo kodwa thina kunento esizama ukuthi siyenze ukuze ikhono lakho mfowethu lingavalele phansi kwetafula yabona siyacela ke bafowethu enimthandayo mhlawumbe manje nimuzicula uSikhwebeni nanengoma zakhe asazoyicula nje manje engizomshayela zona engizazi ngoba ngeke ngizazi zonke eSikhwebeni yabona estudio futhi uyayidlalela isiginci yabona kodwa mina ngizoshaya lezi ezimbili ezintathu ingoma zakho ngenzela ukuthi abantu bekuza ukuthi ucula kanjani yabona siyabonga kakhulu abamlandelayo uSikhwebeni uthi uKadide NKA wasenkandla ngabaphendule futhi abantu abanjalo wasifaka izandla ngiyakuza futhi uKadide siyabonga kakhulu nje futhi ngisaluleke mfowethu yabona ndothi umuntu usoyile iqhawe lakhe ubani uthi ngiqhawe lakhe 1019 uthi ngiyabonga mfowethu usoyiqhawe lami 100% kusho ukuthi usho wena Sikhwebeni ngoba uwethu ucula usho wena so bafowethu bengisaqhubeka lapho ukuthi besaqhubeka kahle ndothi mina ngedwa besaqhubeka bafowethu lapho ukuthi umuntu othandayo umculo wale ndoda lena bafowethu angene ku YouTube abhala ukuthi Sikhwebeni yabo igama nje ngoSikhwebeni uSikhwebeni mawubhala nje ku YouTube ubhala uthini uthi SKHWEBENI Sikhwebeni ziningi ingoma akayifakile zingakuzu 10 sizonke kodwa engathi yafa kwakudala ithi wamshela uMazi namhlanje siqale ngithi thank you Jesus asibashayele nithi thank you Jesus siyacela ke bafowethu nimsubscribe uSikhwebeni akakatholakala uSikhwebeni ko Spotify akakatholakala kuma iTunes akakatholakali kuma online digital stores samfaka nje ku YouTube kuphela into yenza ukuthi simfaka ku YouTube usafuna ukubona ukuthi niyawuthanda umsebenzi wakhe yabona mase bewuthanda kahle umsebenzi wakho so fese kufaka kuma online digital stores because inhloso ukuthi upromote understand yes sanibikelela ke nalapho ku Facebook live bafowethu umjozana noSikhwebeni lona sizodlala ingoma yakho for thank you Jesus uright ukela yeah uright awunankinga okay ngavuma hayi kumele ngingavuna umoya yazi uyafika umoya yabona nansi lokho nje right kakhulu uthi ngizwa uthi umthoko mthilo ngizonibeka ku 10000 hayibo mfowethu siyacela mfowethu uma ngabe kukhona mfowethu okululwazi mfowethu ongakwenza mfowethu ipromote le ndoda lena mfowethu mina nginandaba nomjozana understand nginandaba nawe Sikhwebeni yabo siyacela mfowethu cela ongakuzama mfowethu ukwenza mfowethu yabo siyacela mfowethu khona nomfowethu wasibhalela imessage athi sisende kuthi ku Gmail wakhe istage lapha
sasibabheka kahle ama-inbox sizongena futhi ukuthi umuntu usesebhizi kwamanje uku-upload ingoma uqala uyikhanda before uze-upload, understand. So asingakhulumi kakhulu futhi asifake ingoma ethi thank you Jesus mfowethu, zizobashayela nje yona sebezwile mfowethu, yabo, ngoba inhloso kuzenjani ukuthi azahamba ama-lax namhlanje 4.2. ake siqhubeke mfowethu.
Uyisiphephelo sami Jesu Uyisiphephelo sami Jesu Awusuke mfethu, suka. Uyisiphephelo sami Uyisiphephelo sami Jesu Uyisiphephelo sami Jesu Uyisiphephelo sami Bafowethu ingoma lesicula njengamanje noma ledlalwa njengamanje uphuthume e-YouTube ufike ubhale laphana igama Sikhwebeni bese uthi thank you Jesus uzofika uyithole le ngoma lesicula njengamanje uyilalele leyo nje usuhleli phansi nje singasadlalwa live usilalela nje eledweni yakho eledweni uthi igama lakho ulozi noma uliback noma uliback yahle kumama ulalela ngale phone lethu Motorola ulalela ngefoni lokuthiwa Motorola Motorola uthola ukuthi mina ngiyabonga kakhulu baba abasenamalozi phela anisenamalozi ikhona ofuna ukukhuluma nathi ubani hayi asimase simelo uzozilokho ngumlungu nje uzosimoshela ulive wethu bafowethu ngisacela nibuze umbuzo bafowethu usuzoshaya ithi ngoma wamshela maze ngishaya isiginci ne ya ushaya nje lokho njalo ngizodirector mfowethu promote nje umlomo mfowethu because mina ngivuka isithunywa uma ngishaya isiginci phela kumele ngoshaya studio straight yabo hayi live okanye ngishaye ku live kukhona yabo asikho ke la awushaya uthi wamshela umazi umculi nje Wamshela umazi ukuthi ugugulethu uyabathanda abafana Wamshela umazi ukuthi uThobile uyabathanda abafana Yephelo wakwethu yeyikuzwela kimi wesibali Musumshaya sipalama yephelo wakwethu yeyikuzwela kimi wesibali Wamshela umazi ukuthi uThobile uyabathanda abafana Musumshaya sipalama yephelo wakwethu yeyikuzwela kimi wesibali okay nangu uMash Grave libele mashayo donda uthi kulethi inkunzi wase ubuso ngifake mfethu ubani uMalgrave ngilala momfaka oh umzulu phephisa man bengithi umlungu mfethu ngibona kubhala uMalgrave uyabona ngicabanga amagrave acha ngibambi ngophondo nkabi hawu nkosi yami phephisa mfethu ngitshela ukuthi ngitshotha abelungu la abahluphayo ngiyabona ungishisa nesobho ho siyaxolisa mfethu sicela uxolo cela hey uxolo ungifanisa noma dombolo odaka sekufanisa mathimolota hey Ngiyaphila mfowethu ngiyaphila mntakamkhulu ninjani nina siyaphila mfowethu hey kwayintokozo ukuba nani wenkabi ngiyajabula njalo mina nathi siyajabula futhi mawuthokozile lapho khona nenzani wenkaba ake nidonse phela nami ngifakaze hawu awucula ingoma nje othanda ukuyicula sobe sesihlalela uculanga nesifake intambo kwesilandele wayibiza nje umvuzo iphana hey nkaba ngishisa nesobho phela mawusenza kanjalo ngoba mina lo ngiyalepha mina uyalepha
Yalepha Nkabi yimi phela inkunzi uma wawela uthukela yimi ophethe. Awurephe lapha bafu ngizoshaya kusasa lokube sasi lunganyana awurephe la. Okay, hayi ungakishaya noma ungangishaya. Awurephe la. Nkabi. Yebo. Hayi ungangibambi ngophondo ngivela ungafaki lutho ngiyihumushe live. Hayi humusha mfowethu humusha. Ule nje ngesizulu sakithi ngiyizulu menazi mina ngudona. Promoter mfowethu akunankinga mfowethu promoter mfowethu. Salute. Awuzulu lexicon mina izulu menazi kaDonda inhlanhla zabantu kayifani kwayishola iselesele kunyazwa komculo wami endlebeni kuphumelele isakazo ngiphimbo lami abendaba bengivakashele salama hoodchet engwane ngiqhamuka bengilandele khona manjalo sikhwili phambana nobhoko baphele ciko buyikhulumela usoko mnempumelelo mash grave izophumelela imkhokha ifika ungalindele imkhonto befuna inxeba wakhokha bamamatheke bakhohlwe nawo nenhlwele bhasobha beza behleka amadusha akhothamele bahubhisa ukhozi ngenja untulayo bamdabukele impene noma impehle balalisa mangabe ngena uqhekeka bomdabu benenhlese ushaba bo2010 bashabalala mangirepha mangishaya umalale veva abakaki mangingekho iliba sabi noyedwa ngifuna abakako kwemeds ngasepasini mangabe ngiqala sengigweda mahliphihlipi ipiki foshot ispanning sebenza amakhathakhatha ngiphenduka isibatshaza ungobe ngakutshena isipheqululisa amagama ahlaba hlotsile ngempela bulula ngibasaba bodilala ngibagwaza ngempela ngani zakwethu Hawu manje kuthiwa yini lokhu ngolimi le rap kuthiwa yini i-punchline noma i-freestyle? Freestyle. Inkabi bengidedelela inkabi zakithi nje ukuthi nazake izizwe la kancane yabo ngiyazi mina ukuthi khona ezothanda ubani ohlekathi kanjena. Isiphequluli inkabe endala leyo mfowethu wey amamena phela inkunzi leya Ubani lo? umakataza idudlu ukebeklebhula bosale bethunga banenaliti Ukudla umkhukhu. Ngolobala begunya. ukudla umkhukhu umpoka ngobe Kanti ugcela amasaka. umthathwe inqola wendondo ya inqolobane beyigudla bethi mfowethu Bethi ugcela ikhweba kanti ugcela amahleza. khuluma Ngithi mina mfowethu mangabe inqolobane beyigudla abafazi uma sicinga la ku social media we Musgrave ubani la kume ku social media umculo wakho. Ya wenkabi yabo njengoba nginibona nikhululeke kanje na mina yazi yini into engithandayo ngithanda nje indlela enginibuka ningene ngayo lapha engifike ngajabula yazi benginganakile ukuthi nina bengithi abanye abantu ngase ngijabula hayibo lezi inkabi zijabule kanje ziyacikoza yabo anibona omadombolodaka futhi anibona oMike Check Siyabonga ngiyanibona phela ngibuka inkabi le mapha eseceleni lenitoqonqotha intambo lengaphi yavumelana sho lento iyahlangana mina ngafeke ngene phakathi ngoba nginayo ingoma mina nkabi manje imake bafu ubani lapha emculweni sesenzela ukufla njengoba nje Musgrave Musgrave Donda SA ku Facebook na ku TikTok vele ngiphakathi njengamanje uMusgrave ilibeni mashayo Donda sengikulandelile Pokadonda nami ngizokulandela back wenkabi bafuna sithi mhlawumbe sibonke senza kanjani imake mfowethu yabo lesiqephu sakade usayenza lesathi wathi rapper kuso manje ngingakhona ukusifaka la kwi profile yami like abantu besibone akunankinga umntaka mama phela into emnandi yaphindwa nginama show mawungihamba uyobuka lapha khona ama video ngiyangena impela kwimicimbi inkabi abantu angibesabi mfuna kakhulu hayi ngizokufaka nami ngapha mfowethu ngikupromote kodwa ke kuzomela ukuthi ungilandele so that ubone nawe bese uyashare yabona into kanjani ivideo yakho phela mfowethu kumnandi ukuthi uyibone bese uyishare nawe ya nawe futhi ngibona ukuthi ngenze njani ngoba ngahlahle ngifuna sikike nginibone nginalele nami ukuthi nenze njani ngifuna ukungena lapha kulezi inkabi kamaskandi ngifakele ukwami yabo hayi khuleka mfowethu sikhona thina singabantu abanganankinga ngicabanga uyabona nawe mfowethu ngoba lami iqembu angizolikhipha einkabi zangibamba ngophondo omadombolodaka mfowethu omadombolodaka angifuna ukukhipha iqembu omadombolodaka mntamkhulu ezangicindezela ke inkabi ngagcina ngiwela ngapha manje sengiyabona ukuthi sengiyahlafuna ngapha
bakhokha nangapha kuyilebo. Mfowethu ke siyabonga kakhulu mfowethu ukuthi ucela ukungena bese uyacula mfowethu. Ake sibingelele nanomthoko lapha ngathi nayo khona lapha. Sabona ngomthoko. Yebo ninjani? Siyaphila futhi sixolisa ukuzima mfowethu. Hawu lutho ngijabule kakhulu nje nokulalela inkulumo yezinsizwa. Yebo mfowethu. Yebo. Hayi cha ngithi angibonge cha ningidlalele kamnandi nje ebusuku umuntu esezolala. Bakithi. Hayi ngiyabonga. Yena lapha na YouTube umntu. Ukulandelela insizwa phela mfowethu kuyilandela ukuthiwa usikhwebeni insizwa lena mfowethu usubscribe lakhe lodwa nje lizowenza umahluko. Mangiphuma lapha nje na kanjani ngibheke khona. Ngiphi iphi link wenkabi ya YouTube? Ilinki sizozama ukuthi ke yabona mangabe ungene kulokhunjana mfowethu uma ungene ku-inbox wami ngizokusendela khona ngoba manje asikhona ukubhala la kwilo. Ngangicela ukuthi asingene ngenye phone ku-TikTok yabo. Yes. Asikhona ukubhala la ngabe siyabhala. Ngoba na uFacebook unamandla wemadona. Ya noma ungena nje ku-Facebook ubhala ukuthi Mjozana ku-Facebook i-page lami ngiyifakile ilink lapho and then ungabhala nawe ukuthi isikhwebeni then uzowathola ama-link siwafakile na kuma-page ku-Facebook. Yes. Awuthi nginikele. Siyacela bafowethu nisipha ama-subscribe bafowethu. Yeah. Yona into ebalekile uYouTube lo right kakhulu. Ikakhulukazi usikhwebeni because uMjozana usezamazamile ukuhamba hamba. Nansi insizwa sifisa ukuthi ngathi ngaqhubeka ibe nama-subscribers amaninganyana kunalokho enawo yabona nama-views. Ya bengasingabe sesala kakhulu. Engabe sesala kakhulu kade unekhono. Kade madoda ngempela niyabona niwasebenzise lama genre la amanye asemaceleni kanza kwethu angifuni ukunikhohlisa nibathathe labo mondlunkulu obani laba basiqhamuka emaceleni nibafake la ngoba kunabantu abayithandayo lento mayisihlangene. Kunjalo mfowethu. Kunjalo bayithanda abantu. Mawuthi uNdlunkulu usho umuphi uNdlunkulu usho lo dumo. Na angeke lo dumo yes. Okay. Yes yabona lapha ukuthi ucela ingoma yebhoba sidlala nje jukebox mfowethu bese siyavala sodlala kancane yabona. Sakulanje ukudlala kancane ingoma yebhoba bese kancane nje bese siyakhuluma. Okay. Asilalele nkaba. Angikwazi ukudlala. Hanga manje malai. Sigitari mo. Asizobe thina nebeze bemuzwe kahle.
batshele ngesikhwebeni ukuthi ukhophera lengoma ethi umgqumeni. Batshele nanokuthi unengoma ethi umgqumeni. Lapha ku YouTube nengoma ethi umgqumeni kwi-album yami. Mawungena lapha ku YouTube uzoyithola. Nje ubhala ukuthi isikhwebeni bese ushiya ispace bese uthi umgqumeni. Uzoyithola ingoma lapha ngangiyenzele ukuthi ngoba ngiyabona ukuthi abantu vele umgqumeni bahlala ngokumkhumbulo yabona. Njengamanje njengoba nisicela ingoma zamgqumeni. Ungangena lapha ku YouTube uyitholele ingoma yakho emnandi ngoba ngiyenzele wena vele njengombuki lapha ekhaya njengomlandeli womculo kaMaskandi. Khona ingoma ethi umgqumeni lapha ethi wena nhliziyo yami neqhubu uyephuza ungidlulisa wena ngangimthanda umgqumeni mina wayengeve ngiculela. Ikhona leyo ngoma lapho ngimikise ingoma zamgqumeni engicabanga ukuthi uzothi moyilalela bese uyayithokozela. Ayisho kanje mawuyicula. Ayisho kanje. Uthi ngomthilo. Boy Mjozana sonali lisuka la. Uma ikhona. Yebo mfowethu. Hayi ngiyavuma Nkabi ngiyavuma inhle ingoma. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu mfowethu, siyabonga kakhulu mfowethu. Uthi ukhona. Yabo ushuno wedla amanzi lo. Yebo kunjalo mfowethu. Ingoma yakhe umgqumeni eqeda wecula. Yayidla amanzi. Umuntu osabamba loshuni futhi omunye lo futhi ukuthiwa umlabalabo uyambona. Umlabalaba ngiyambona mfowethu Khumani. Olundi. Ngiyambona phela. Usibusiso bani Khumani? Hayi naye impela ukhona naye kuloshuni lona wedla amanzi wayilandela shuthi ngempela njengalensizwe shuthi bililandela ngeqiniso. Yebo. Hayi ababemlandela umgqumeni uyababona. Nangu kumana khore uthi ninzima madoda ngo live ngeke 100% wasefaka isitayile sindizayo lapha wangikhumbuza iastronomy. Yeah, and then umthoko umthilo uthi mangaki manje ama likes 5500 wemthoko wama likes 5500 likes.
Yebo ke Masgrave mfowethu. Wenkaba awulokhunja lo live awungipha ngiwuposte ku Facebook lo live lo. Lo wakho. Lo live nje lo uwonke nje. Oh, ngizoqala ngodownload ke bese ngiyakusendela. I'm sure ngizosenda mina ku Facebook ulande khona ngazi ngakusendela kanjani. Ya benguze ngiwuposte lapha yazi lapha wenza ama reels ama view amakhulu lapha amaningi lapha kuma reels yabo. Because mina wona engizinze kuwona uFacebook kakhulu namkhulu. Nganibona ukuthi hayi ngathi nizinzile ngala ku TikTok kade ngibheka lapha ama video namanye ngiwathathile ngizofika ngiwafake ngale. Hayi kezwakala mfowethu. Ya uzame kabe ungiphosele mangabe ungakwazi. Yes. Hayi ngizokwenzela futhi ukhululeka mfowethu. Nazo ke bye sengehla ngobonda intangani zakwethu nisale kahle man. Ungene kumjozana Facebook page uzofika ngizofaka futhi yes. Okay ake ngiyakhona Mjozana Facebook page. Basi befuna ungasathi ungangipha nami sathi bungangipha ngiupost nje straight because abade ngithi ngiyawusave la ku TikTok manje ngibona ukuthi awukasave yabo. Ngisengisho ukuthi mangikupha ngikuphe kanjani? Bekumele unginike ngiuthole lezi video yabo bese ngizokwazi ukuposta. Sengisho ukuthi ngisendela kuphi? Na WhatsApp athi WhatsApp uyasendeka kalula. Alright mfethu ngizokufuna kunjani? Ungi-DM mfowethu. Okay ayikho ngaphandle Mjozana. Yebo mfowethu. Ngiyabonga mntamkhulu nilale kahle ngani zakwethu. Siyabonga kakhulu. Nibe grand ngiyabonga. Yebo. Sale kahle mfowethu bafowethu siyabonga kakhulu kade ninathi bafowethu ku Facebook live sibe no 5500 likes bafowethu siyabonga nje kakhulu. uNkulunkulu anandisele nani lapho enithathe khona bafowethu. Yebo mfethu siyabonga kakhulu ufiso sethu bekuthi nijabule ongajabulanga sixolele ufisazi ukuthi bengesiyona inhloso yethu leyo. Sacela ningene bafethu ku YouTube ngiyacela bafethu kakhulu ningene nje laphana ni kusikhwebeni nifike ni like laphana ni subscribe ni press bell bafethu lokho kuyoba injabulo enkulu kimi ngiyabonga. Siyabonga bafethu nisale kahle uNkulunkulu anibusise bafethu sesihambile bafethu. Siyabonga nje kakhulu bafethu. Okay bayasizwa mfowethu. Sale kahle bafowethu siyabonga. 5500 likes. Bafethu sebenzile. Sebenzile mfowethu.